ngathi ngakhuluma nabantu abasha namhlanje abafuna ukubaleka endlini kaJehova ngoba befuna ukuyoshaya umoya, aphethwe isifo sekhanda. Umbona noma ephendula uthishela wakhe kuthi simbhokele isifo sekhanda ke lo. Noma ephendulana nomama wakhe uyabona ukuthi saze sabhoka isifo qedela. Bantu abam, into ezonisiza hlonipha uJehova nezimiso zakhe, ngaphandle kwalo sizoniqeda isifo qedela.